Uhlungwane kaNdaba, uhlungwane lombilibili, uhlungu emanxulumeni kwaye kwasa amanxuluma esibikelana, umjokwana kaNdaba usala kutshela usala kunyenyezelwa, usishaka sishaye kunedumo ehlezi kamendle, igawu basaliluma ugawu bazaliphimisa, bakhumbula amagawu ebisi, umjokwana kaNdaba, ilembe eqabeni amalembe ngokhala iputeko labafazi bakwaNomgabhi, ibetekela behlezi emluvini bethi ushaka ayikubusa kayoba nkosi kanti unyaka nezawunethezeka. Ushaka ngiyesaba ukuthi ushaka ngoba ushaka wenkosi yakithi lasemashobeni. Inkomo ekhala emthonjaneni izwe zonke zizwile ukulila. Isiwe ngudunja wasoyingweni yayesiwa ngumancangezwa wakwakhali. Yayisiwa ngamantunga wasokhumane. Into ethe ogolwe ngunqazinto zamkhonto kithi kwamalandela. Umlilo wothatha kamjokwane. Umlilo wothatha ubuhanguhangu. Ushisa izikhova zedlebe. Kwewasha nezemabehlane. Ungenza bethi valela njalo sonjalo sabasho kuwe kandaba. Bashunyuka nombulazi ovalela ingonyama odwabale kumndima nomgovu. Abafazi abanindini baphuluza imkhulu bayishiya inqundu. Imbewu yasala emanxiweni odabule kumbuzane phezulu. Wakhethulwa udwendwe lwamaza wadlula kumcobozi goduka wabuza indlela kudunjwa kanti ngabe ibuze kumbozane. Owandulula kuya kunomagaga lafika iqhude lamvimbela. Ilanga ephumela insizwa lathi liphezulu lansansa. Ilanga eliphandle liyingemsebe ngoluphandle lisemthandeni. Usuliza yakhwezana abantwana ngoba badala bodwa boyibalekela. Udunjwa yedwa limkhandanisile waye kwakha amanxeba othukela. Lapho kucushwe khona isilo ngomowane ombe basamakroba. Ophehlwe weva wanje ngumlilo. Imamba edla umuntu bathi loyelwi. Ondande ngokhalo wabuya ngokhalo. Ondande ngokhalo lude wadabula emathanjeni abantu abakatayi abebegodola beya kumacikwane engonyameni. Oyihlandlo kagcwabe ngibasulile basokoco. Inkosi abayitshelanga izibuko ebezingasacotsa amathe. Ebesasuka ukuphela untube wamajola. Amanzi omthombo kaNobamba engiphuze kuwe ngagangatheka. Ngaphonsa ukudliwa zimanga. Umlunguzi wezingoje, inyathi ehambise ngamazibuko, inyathi ejengomkhonto phezu komzimba wamabunda ayesaba nokuyehlela. Nani bofaka nani bogamushini ngamhlaba ngoba nimhlabeli. Nobe nihlaba uphunga nahlaba umageba. Wahlakana nedwele lamakankana. Mhla iyakudla amampondo iphukuphuku. Intaba emahwaqa kaMjokwane ibidla imihlambi yankomo, ibidla imihlambi yenyamazana. Obesixhokolo singamatshe asenkandla, ebekade kuphela indlovu ukuba liphendule ulusiba lugojela ngapha kwenkandla. Kotshela ludla amadoda namadojiyana. Indlondlo yakithi kwaNobamba. Indlondlo ehamba ibanga amacala. Undaba ocabanga umkhonto amanye amakhosi ecabanga ngezembe. Ubhizi ukunomanci phezulu. Iyanqumela umbango kwanyusa. Kwakungabangwana lutho nalapho kwanyuswa. Kwakwanguyinhlakuva emanxiweni. Bethi intekenteke lindana amajuba. Wena opheke imbiza enkulu ndaba. Wena opheke imbiza ebipheka amakhosi akwantombazi. Kodwa wena kawavuthwa. Ngike ngencumbe yamabele engakadliwa. Ngike ngencumbe yamasongololo. Umqosho womuntu engixoshele futhi. Ngimthanda exosha uzwide ezola kulanga. Emthabathe lapho liphuma ngakhona emsingisa lapho shona ngakhona. Uzwide wampheqa amahlonjana omabili. Indaba engaziwa ngesalukazi. Solo simasele emanxiweni. Indaba engaziwa ngexhegu. Lona limasele emzileni. Uma soyiswela wakithi kwaBulawayo. Usoziswela uzwela amagqanqulwa. Ushandlondlo kaMjokwane. Ubusika nehlobo bahlukene noba kwantombazi noba kwalanga. Inkonyane ekhwele phezu kwendlu kwantombazi bathi iyahlola kanti ibona abahlolayo. Indlovu ethe imuka bebeyilandela abakwalanga. Ibuyisa inhloko yadla amadoda. Usilwane helehele emzini yabantu. Usilwane ubengelutho. Beyinduna yakwaDibandlela. Uthi lwempondo oluhlala ikhova. Oluhlola uphungasho wakwaButhelezi. Ubhinca kade waze wafunyaniswa. Ovunulele ezifundeni zamanzi. Izinto zakhona zomuka namanzi. Ngike ngipheze izitha kusehlobo. Utshani bude bokugibanisa. Uklabe ngimbono kwahle kwekamangcengeza. Wathi kwekaphungasho wanyamalala. Ukhangele ezansi namadungela. Inkomo zawo sihawi zabuya. Waze walandela zikamafungusi. Bese ngayindika amavele. Ongasakhala inkomo kwantombazane. Inkomo yesikhala kithi kwabulawayo. Ugasane kade lubagasela. Ugasela uphungasho wakwaButhelezi. Logasela usondaba omthanda ehlezi ebandla. Logasela umacengwane ngonyameni. Logasela unxaba kwambhekane. Logasela ugambushe emampondweni. Logasela ufakwe emampondweni. Udlondlwane luyaluhlezi luyadla lubeka isihlangu emadolweni. Isidlukula dlwedlwe. Uhlanya olusemehlweni amadoda. Othe sadla ezinye, wadla ezinye, wathi esadla ezinye, wadla ezinye. Izulu lelidume emva kwendlu yaseqobekeni laduma layithatha iy'hlangu zamaphepha. Wamudla uNomhlanjana ezalwa nguZwide Mapheleni, wamudla uNqabeni ezalwa nguZwide Mapheleni, wamudla uMphepha ezalwa nguZwide Mapheleni, wamudla uDayingubo ezalwa uZwide Mapheleni, wamudla uNobhengula ezalwa uZwide Mapheleni, wamudla uMdandazi ezalwa uMgaqa Mapheleni, wamudla uMtimola ezalwa uGaqa Mapheleni, wadla uMpondo phumula kwezinto emapheleni, wamudla uNdengezimashu emapheleni, wamudla uNozigaba kathathu, wamudla uNkayishane ecocweni, buya mgenga indaba usuyenzile, uZwide umphendula isigcwelegcwele, namuhla usuphendula indodana, inkomo zabantu inkelenkele, zikhungela injobo emashobeni, masukana kuso njengengonyama, masukoni behamba kwamadilika, uhlumayo lumananga, udlungwane, uhlumayo lumananga lunkone, umananga ubengelutho, umananga ubeyinduna kwajayi impondo, usiphuphuma simadela imiyalo, ubhubhisa isikhala emachubeni, weza nomvakeli, esala ngudlaba, weza nomaqopo, esala ngudlaba. Waze noMakhwaba bezalwa nguDlaba. Umsingi wazansi, woza usingenhla, woza usinga lapha kuyelanga. Ovusa oludla umntwana osesiswini, uma uvusa ubenduna kwaNomgaba. Inyoni edla ezinye, yathi idla ezinye yadla ezinye. Odla imihlambi ingeyabahwebi, ungelengele kalengani nantaba. Wena omkhulu kakhulu ngezwe lakho. Ngongompehleyana umaqhwakazi, ngongesihlahla esokhaleni umaqhwakazi. Isihlahla esasihlala amandwale namanxumalo, umqangabhodiya wawumkabayi. Ungisize emaphitha ninongqingelele, umnike nkomonye afunde ukukleza, umnike ukhande lokuzimbela. Osibuka sinqaba uba yedikandaba. Undaba ngiyameba ngimuka naye, ngimuka kwehla nezinyembezi. Base ngathi ngibuka isihlahla somdlebe. Igwija likamdlawa ligwegwe lijiyeza abasini bengoba. Undaba olududu emanxulumeni udla ungwane ongenamthekeleli. Ushaka ufunyana izihlwane zimbili zihlangene phakathi kwensuze nothukela izilwane kuwuthondolo zinosihayo. Wafika waphonsa ihawu zahlukane ogcagca emagcekeni kowuphuthile. Wadla umsikazi kondimoshe, wadla umfazi umkasukuswayo, wadla usukuswayo nendodana. Uhlabahlungu bazoshumayezana nabayiseyitheni nabasekhaya. Uhlaka lwenyongo yembuzi uve emvane lukaphunga maba lezi zinga sengathi abekiwe. Umzizinya ongangamathunga ezintaba khona kuhuhlwa kuhamba bathakathi ibhidi limathetha nangey'nyembezi ingqayingqayi kaphunga nomageba engibuye ngaze ngayojayela uma sengomahle inkonyane yenkomo kwangixaka ukukhaba kwale nkomo yahlaba osengayo yadela umbambo umoya womzansi womngenelo ohlezi ubangenela nangomnyaka othi esadla ezinye wadla ezinye wathi esadla ezinye wadla ezinye othi esadla ezinye wazidla wathi esadla ezinye wazidla bebezitha.